eshe komela gqi komela magqi komela gqi komela magqi komela gqi komela magqi awu komela gqi komela magqi. Sithanda ukubingelela kakhulu eNingizimu Afrika, sibingelele indawo yakhona la uKhahlamba lapho esikhona. Si appreciate kakhulu ama host wethu la umphakathi waseMcijeni. Sithanda futhi ukubonga abalekeleli noma abaxhasi nabafisayo ukuxhasa futhi abantu abasha labasemva kwethu. Mhlambe nimangele nje ukwenze njani namhlanje, yenzani iDT. Cha, namhlanje sine purpose of the day lapho ubaba uSengwayo ezonikela ngejezi lokudlala ibhola ebantwaneni abasha bakhona la emphakathini wakithi oKhahlamba. Ngizocela ukuthi ubaba asondele, sibonge kakhulu kuwo wonke umuntu okhona ngokuseka konke. Sifisa ukuthi abantwana laba baye phambili. Baba Sengwayo. Sawubona msakazi. Kunjani? Hayi ngamanje ubheke ngiyaphila ninjani msakazi wami? Hayi sikhona. Hayi siyaphila. Awazise nje abantu abakhona lapha emakhaya ukuthi namhlanje singani, kwenzekalani, ufisa ukuthini futhi ngale kwaloko sengikushilo. Ngizocela ukubingelela qala umphakathi wala oKhahlamba, iSouth Africa yonke namaphethelo. Ngithe uma ngabe ngiwuSengwayo ngicabanga ukuthi izingane zethu ziyanjoya lana, zenza umdlalo wazo ukuthi ube muhle, kukhona la zishoda khona. Ngase ngicela ukukhuluma nabantu abale emadolobheni ukuthi ngisacela bangilekelele ekutheni kutholakale izingane zinejezi lokudlala ibhola. Ngibone igaphu ngendlela ebingakhona, ngabona ukuthi angikhulume nensizwa zingilekelele. Ngebala ngithena ngimemeza zasabela insizwa zangilekelela. Namhlanje ngokusemthethweni ngithi angilithule leli jezi kuyo igenge yethu le esizalayo le. Ngokwekhethelo elikhulu ngisacela ukuthi ijezi nizolibona ijezi leni khona masinyana. Okwamanje ngisacela ukuthi ngidlulise lokhu impela igaphu lengiyibonile iyona impela engihlabe inhliziyo yabhlungu. Ngase ngimemeza igoli lasabela abantu basemagoli. Manje sengithi nalapho nikhona ama South African amahle ma catch amahle, ngiyanicela eSouth Africa lento eyenzeka la, ngicela ukuthi nani la nikhona niyenze, nikhuthaze izingane. Sigwema ukuthi izingane zingatholakali sezihleli etradini, zidla amahunge, zibhema amaphilisi, ziphuza utshwala. Isport sibaluleke kakhulu ezinganeni, umdlalo phecelezi ubaluleke kakhulu ezinganeni. Namhlanje ke ngokwekhethelo siyabanikeza ijezi ukuthi abaqhubeke baye phambili nalento abayenzayo, siyayithanda yinhle. Ngicela ukuma kanjalo kwamanje. Cha, kuzwakala kahle kakhulu baba Sengwayo, kuyakhuthaza ngempela. Mhlambe besingathanda ukuthi sithole ilunga lomphakathi elingathi qaphu noma ke ukapteni futhi alandele wayo i-team le, mhlambe bazobeka nawo amagama abo, ungabi nje ngazathi sekuyinto yethu ingabo. Captain, sigcine simthwala. Sondela ngitsizwa yakithi. Asadlali manje. Mawucash ifuna ufunda ukwezethemba ngaso sonke isikhathi ne. Uphusheke nje. Sawubona insizwa yakithi unjani? Siyaphila njalo. Sinobani la? Sino Asanda waDubazana. Okay, sino Asanda Dubazana, ngizwa? Oh, igama lebhola nalo. Bakwazi ngubani lapho? Bangazi ngomlilo. Oh, siphethe umlilo ke bafowethu la eduze kwethu. Ikuphi mfowethu ongakwazi ukuthi ukuthulele ababukeli lapha emakhaya nendlela enzizwa ngayo njengamalunga eqembu leli? Ngiyacabanga ukuthi ama-teammates ajabule kakhulu ngoba kade vele isikhala ukuthi selidinga ijezi. So ngicabanga naloko kuzosisiza ukuthi siqhubeke njalo siphambili siyimisela. Uthanda ukuthini
kubalekeleli nakuye ubaba uSengwayo mhlawumbe ukubongela nje i-team nje ukupho ngakusho ngalokho. Engingakusho ukuthi izandla zidlula ikhanda. Lokho enikwenzele kona niqhubeke njalo nikwenze futhi ningagcini namhlanje. Asimshayele izandla uCaptain esabuyela endaweni yakhe. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Besingathanda besingakuthanda kakhulu babukela ukuthi mhlawumbe sithole nomunye ongakwazi ukuthi abeke angazi ufuthi abadala abakhona amabili amathathu. Sawubona bhuti. Sanibonani. Siyaphila njani? Siyaphila. Sizothanda ukuthi usichaze ukuthi ungubani lapha. Nokuthi ke uyibuka ikanjani yonke lento eyenzeka la emphakathini wangakithi wangakini futhi. Oh hayi mina ngusima, bebengibiza ngosima ngowandaba khona la oKhahlamba. Besikhule sidlala nje ibhola kodwa ke asifikanga la sasifisa khona. Kodwa kuyangijabulisa mangibona abafana abancane kangaka uMr Sengwayo ememeza ezwakala bese kuyazwakaleka. Siyabonga kuMr Sengwayo lo akwenzayo ukuthi usibhekele izingane zethu la emakhaya njengoba thina sisuke singekho. Siyabonga kakhulu. Nani bantu abami ngicela ukuthi niphathe kahle nihloniphe. Ayikho into edlula inhlonipho. Mawuphethe kahle uhloniphe uya kude. Nidlale nje nihlukane nedakamizwa nihlukane nayo zonke izinto enizibonayo ukuthi azikho esimene esi right. Ngiyabonga. Ngicela imshayele izandla mfethu. Kusase njalo nje besacela ukuthi nibe niligqoka ijezi ngicela nisondeze balibona abantu. Siyabonga babusengwayo. Ngizothanda ukubingelela umphakathi wethu wasemcijeni. Ngizobongela izingane lezi sizalayo ezikhushulwe iCatch wazivunela ijezi lebhola ukusa siqoqela izingane zethu zingabi uvanze emphakathini kube khona la sikhepha khona bese. Siyabonga kakhulu angathi akwenzile angaqhubeka kwenze. Siyabonga. Ngidlulisa ukubonga okukhulu kakhulu engazathi kungaqhubeka njalo kuye phambili kungami. Ngibonge futhi nawo amaqhawe akithi lawa esihlangene nawo njengamanje acabangile ukuthi ingane zethu njoba esememezile uSengwayo phecelezi iCatch njoba seyimemezile kuyazwakala base beresponda. Ngibonga kakhulu ngicela nangelinye ilanga nakuthiwa ngiyamemeza ngikhalela izingane zethu. Ngicela ningizwe ukuthi uyamemeza uSengwayo uthi izingane njengamanje ngisazonimemeza futhi nangabe ibhola selibheda ukuthi cha ngisacela nisithengele ibhola ke manje. Lokhu engikwenzayo ngicela ukusho ukuthi ngikwenza ngisese phansi ngokwezinga ngoba ngibonile ukuthi uma sengilapha ya kuzoba ngazathi sengithatha isinqumo ngcono ngenze kusemanje ukuthi ngithi ngifika mhlambe lapha ya ngifike kodwa ngiyazi ukuthi nina nginishiye nilento engiyifunayo ngoba ngelinye ilanga ngifisa ukuthi ngibone oyedwa ekwiChiefs noma ekwiPirate mhlawumbe oyedwa wala kuleli qembu. Into ezokwenza lokho ukuthi thina sikhuthaze izingane zethu zidlale lelukuzane khohlwe ngiyaphinda ngiyasho azikhohlwe insangu zikhohlwe yihunge zikhohlwe idakamizwa zonke nje ngokuphelela kwazo azikhumbule ibhola egroundini. Ngiyabonga. Sibonge babusengwayo esakhuluma nje ngaloko ubabusengwayo kuyangijabulisa mayizothinta okwedakamizwa ngoba naye uqeda kuphuma kuzo betshela nje South Africa ukuthi umphimbo wakhe ngicela uyisho ngendlela yakho bhuti lento obungitshela yona. Ngathi mina umphimbo wami bugcina kule nyanga ephelile kule 2 months ephelile ukuthi uphuze imbamba uphuze ipineapple uphuze umqombothi ngangigcina ngiphuza ibhodlela lokudula. Hayi yazwakala babusengwayo kuyasikhuthaza kuyasijabulisa lokho okushoyo babusengwayo ukuthi usuthanda ukuqonda manje uphumile edakamizweni ezingenye indlela ezikhandla umzimba. Ngiyacabanga futhi bayakubona nabantu uyajima ushaya nomgwaqo nezintwana ziyakhuthala kakhulu. Siyabonga kakhulu Catch siyabonga. Umphakathi waseBakeville siyawubingelela siyabonga kuCatch bantu ngabantwana bethu yabona nje la ngiphethe ujezi number 9 hayi la hamba phambili lo ngimbonile futhi
Siyabonga kakhulu nje usikhuthazela abantwana nokubaseva edakamizweni. Siyabonga kakhulu Cash. Lokho kwenze kulabantwana ukwenze nakwabanye abantwana. Siyabonga kakhulu. Awuyasebenza cash. Hayi sebenza cash. Ngibonga kakhulu ukuthi nibe khona umphakathi nokulekelela nje isibongo senu ukuthi cash ikwenzile uhle enganeni zenu. Ngimesho ukuthi vele zizophuma edakamizweni. Ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngiyabonga. Angazi ngisela amagama okubonga. Ukuthi ngizobonga ngithini. Ngathola ngo100 rand. Siyabonga kakhulu, siyabonga.